Kama upastor waningi i-channel New Flick isicela wezokubalele nokufanele ngabe ukusubscribe ngabe ukulike le video lena namanye ama video maningi ama video sesiwenzile. Uma unephupho oliphuphile ubheka le video le, qinisekisa ke ukuthi noma sinesiqiniseko sokuthi ngenzeka iphupho olifunayo uzophinda ulithole kwamanye ama video akhona kule channel. Become a member ke kule channel. Uma uyimember kuyokwazi ukuthi ucontribute ngemali engako R9 njalo ngenyanga. So siyathokozela kakhulu kulabo aseba u10 aseba ngamalunga le channel. They value the channel, even i channel futhi bayibona njenge channel ebasizayo noma abafisa ukuyibona futhi ithuthuka. Namhlanje nasibheka iphupho la elika Vanita 635 @Vanita 635. Isicaphuni nje ube njalo ku YouTube comment section uthi isawubona pastor, ngicela ukubuza, ma uphupha umdlwane usendlini uthole ngathi ke ubuvalule endlini emzini wami ekhaya uyemosha endlini kugcwele amakaka omdlwane. Ngiyabonga. Amakaka omdlwane noma amasimba enja, thuvu enja, ngaba umdlwane ngaba injendala kuyafanana. Amasimba enja noma bencane noma beinja endala kuyafanana. Nake singakusho uma uphupha amasimba enja, sithatha njengoPaul ubolungasho ukuthi usuku uzohlangabezana nani nokukhathazeka nezikhathi ezimbi futhi ezingathandeki. 2 uma uphupha futhi uthuvu enja, sithatha njengoPaul olungabika ke ibhadi namashwa asuke ezokulandela isikhathi nesiseduzane. 3 uma uphupha uthuvu enja, kuwuphawu lesilithale njengolusho ukuthi kunomuntu omubi futhi ongakufiseli injabulo, uzinzo nokuthula okugadla ngesichithe esibi njengamanje. Siphetha ngokuthi number 4 uma uphupha futhi uthuvu enja, kuwuphawu sithale njengolubu olungasho ke isidingo sokuzihlanza, sokuzikhuculula noma ke sokusihlambulula isigcwagcwa nesichitho ophonswa ngaso abathakathi abakufisela ukubi. Siyabonga ke besibheka nje udaba la lwamasimba enja noma uthuvu enja noma amakaka enja, ngabe umdlwane ngabe indala kuyafanana, kuwuthuvu kuhamasimba kumbi lokho. So siyabonga ngathi uNkulunkulu engakusikelele kubusise la ukhona njengamanje. Kuthole kubalekile ukuthi ube ilunga le channel, kuthole kubalekile ukuthi ucontribute ngo R9 as a member noma ke ungasebenzisa le account number oyibonayo ukunikela ku channel. Nanokuthi ke okunye kubalekile inamba ikhona iphupho elide ungumlandeli le channel ungayisebenzisa ukungifonela silixoxe, futhi inamba ungayisebenzisa uma ungumlandeli le channel ukungifonela kodwa hayi ekuseni kakhulu, hayi ebusuku kakhulu. Mangibhizi ngiyasho ngiyabuya futhi ngikhulume nawe umuntu, ngimbuyele kuye ngimfonela umuntu, but inamba yami sima personal number, so isidingo sokubuza ukuthi ngikhuluma nopastor weningi asikho. Inamba yami ikhala kimi ngqo ephoketheni. Indlela obuza ngayo futhi must be very polite. Ngomuntu o polite mangifonela umuntu mina. So ngiyafuna nomuntu engifonela abe umuntu polite kakhulu, yabo, otherwise ungangafona manguthi kuyakwazi ukuba polite, yabona. So please ngiyabona.